Sanibonani guys, ngicela ukunixoxela istory. Yeah, it's a story time. Alright, so kwi-social media ngitholakala ku-TikTok nala ku-YouTube. Okay, TikTok-ke bengilokhu ngiphosta-ke amavidiyo, ngiphosta amavidiyo ngaze ngafikela ekuthenini ngaqualify ukuthi ngikwazi ukujoyina u-live. Hayi mangena ku-live hayi kumnandi ku-TikTok live. Yeah, kushuthi ngingene komunye u-live womunye usisi. Sengijwayeleje ukungena, kushuthi ngangena, ngaqala ukungena, ngangijwayeleje ukungena ngibingelele if ek-live, ngingene ngibingelele. Ngalela langa ngangena ku-Saturday, kwaba mnandi ku-live, sangena sahlala saba baningi, yabo. And uma uku-live ugcina usukhuluma uze ukhulume kanti mhlambe khona umuntu okubukayo, uyayibo leyo nto, mhlawumbe ozokubuka kuthandi, yabo. Kushuthi uGuy naye uku-live nami ngiku-live nabanye bakhona, yabo. Okay, sikhulume. Okay, Saturday ngingene ku-live ngihlale, Sunday ngingene ku-live ngihlale, noGuy angene kanjalo. Uthi Monday ngisemsebenzini uyangi-DM uGuy, sawubona nelisiwe. Ayi ngabe nasimanga-ke phela vele uyangazi uGuy, yabo, sesingabangani vele, yabo. Ebese ethi u-right, ngithi mina yangi-right. Okay, siyaxoxa. Ezivele phela besijwayele ukukhuluma ku-live kagel. Athi usemsebenzini, ngithi ya ngisemsebenzini. Okay, bese yasho ukuthi hayi yena ungena e-night, yabo. Bese ngithi mina okay. Ebese ethi uGuy, awuthanda ukuba nenamba yami. Uzosho lokhu uGuy ngivele I'm single ngaleso sikhathi. Bese ngithi mina hayi ungangipha, ayifake inamba yakhe. Athi aqeda ukuyifaka inamba bese ethi wena awuthandi yini ukuba neyami. Bese ngithi mina hayi, anginikeze yakhe kuqala then nami bese ngimnikeza eyami. Alright, bese ethi ngicela ukuthi ungitshele uma uso-free ukuze ngizokwazi ukuthi ngikufonele, yabo. Hayi bese nangampela uGuy nje ongenasimanga, yabo. Bese uGuy afona-ke nge-last time yami. Hayi ashele uGuy. uGuy mina ngihlala eDurban, yena useJohannesburg. Into yokuqala engambuza yona, ngambuza ukuthi okay nje ukuthi uyangithanda awunaye yini umuntu. Kuyona into ebalulekile le phela leyo kumele ukuthi ngiyibuze, yabo. Bese thina hayi ukhona usemakhaya, uma wey'ngane usemakhaya. Alright, pho mina-ke bese thi yena hayi uthando lwethu angeke luze luphazamiseke cause yena usekhaya, mina ngila eGoli. Okay, yena uphi? UseGoli, yena mina ngiseThekwini. Ebese mina ngivika ngokuthi hayi eGoli kude, yabo. Okushuthi-ke esayidini lokuthi vele wena nomuntu, so mina kanjani. Aqale kayibeke uGuy, kayibeke kahle ukuthi phela ukuze ngizokwazi ukumthanda. Bese ethi hayi khuleka, ngizokwenza sure ukuthi nje uzothi noma ukhona kodwa ungakufili ukuthi khona omunye umuntu. Kushuthi akhulume njengomuntu ozokunikeza uthando leli engilidingayo, yabo. Okay, bese ngithi okay, let me try, you know, phela vele ngiwikhi, ngisingile ngala, yabo. Okay, sizame-ke nobhuti. Ubhuti sithandane 2 months singakaze sibonane. Into angitshela yona ubhuti wathi, Neli, into engiyithandayo, ngithanda ukuthi engikwenza kuwena nawe ukwenze kumina. Okay, which means uma ngifonela nami ngimfonele, kungabi ukuthi ngizohleze ngigade ikhole eqhamuka ngakuyena. Okay, ngivume, ngingabi nenkinga futhi. Okay, engifonela uGuy uma esebenza ebusuku, sithando sami sengiyongena manje ebusuku. Kwesikhathi methola isikhathi emsebenzini angifonele. Hey, uGuy akhululeke ngale ndlela engingayazi. Uyakwazi ukufila uthando ungekho eduze komuntu. Kwakunjalo-ke kumina. Athi uGuy ngicela ukuthi ungifonele noma inini noma ingasikhathi sini. If kuwukuthi mhlambe engene ebusuku esho ukuthi okay, if ungalizwanga ucingo mhlambe ngenxa yomsindo, mhlambe ufone ungangitholi,
Kodwa lesikhathi ngi-check ifoni ngibone ukuthi uke wangifonela ngizobe sengibuyela kuwena back, yabo. Eyi, mese ephuma emsebenzini ekuseni uyangifonela. Sengiyaphuma-ke manje sengiyolala, sengiyendlini ngiyolala, yabo. Okay, afike endlini, hayi sengifikile. Umuntu wayengitshela yonke into ukuthi njengamanje ngenza ukuthi uma off mhlambe sivuke ekuseni siyabingelelana, unjani, ulale kahle, ya. Okay, mhlawumbe uzosho ukuthi hhayi uma ngivuka la mhlawumbe ngizohamba ngedrobhi, yabo. Nje umuntu ongi-update-a yonke into ukuthi njengamanje ngenza ukuthi if ezoya ekhaya ezongitshela ukuthi sithando sami ngoLwesihlanu ngizophuma emsebenzini ngihambe ngiye ekhaya. Nje kumnandi othandweni, yabo. Uyakwazi ukuthanda umuntu ungakaze umbone, but kodwa phela besishaya ama-video call, siyafonelana, video call, everything. And uma senza i-video call ubeyinika isikhathi, ubeyinika nje isikhathi sokuthi nje sihlale, kuze kube ukuthi ngiyakhathala nami ukukhuluma bese ngisho sengilambile, sengicabanga ukupheka manje, siyeke ukwenza i-video call, ngipheke, ngiqede ukupheka. Then mhlawumbe zothi ngisapheka ingene i-call, awukaqedi ukupheka, sengikhumbula ukukhuluma nawe, yabo. Ngipheke, ngenze engikwenzayo nje kokumnandi shame. Kuze kube ukuthi-ke siqale siplane indaba yokuvakashelana, siplane ukuthi uyena uzoza ngala eDurban, ulo uGayi avume, but mina bese ngiyamtshela ukuthi lalela-ke mkhulu, angeke ukwazi ukuza la engihlala khona because nginabantwana, so angithandi ukuthi abantwana bami, yabo, you know guys, yeah. Ebese it's okay, akunenkinga. Ngisho ukuthi-ke nje bezofika la ezovakasha, sizobhukha edrobheni, kube right, kuvunyelwane ngalokho. Sibuye shintshe futhi bese thina ngicabanga ukuthi kuzoba lula if uzonyuka wena uzoza ngala eGoli, yabo. Usho njalo uGayi, no. Hayi, nami bese ngiyabona ukuthi okay, vele ukuya kwami eGoli ayikho imali eningi ezosebenza, yabo. Hayi, vele uzofaka imali ukuthi ngigibele, then mase ngibuya njalo futhi ngizobuyiswa. Kanti ukubhukha plus ukudla, everything, ukugibela, ukubhukha, ukudla, everything. Okay, sivumelane noGayi, kube mnandi nje. Nami ngiyalungiselela ukuthi nje, yabo, ngize ngicele emsebenzini ukuthi, yabo, ngisho leso story ngisho emsebenzini ngizohamba nje Friday ngoba wathi nje uGayi angeke nje ukuthi ungasuka lapho for one night, kumele uhlale ufike ngoLwesihlanu then bese uyabuya ngeSonto, yabo. Hayi, nami-ke, yabo, ngibe excited. Ngiyalungiselela-ke manje ukuthi ngeGoli ngenze ikhanda, everything. Not ukuthi phela ngijabulele eGoli phela ngiyakwazi eGoli ngike ngahlala khona, but ngangijabulela nje ukuthi ngiyobona umuntu wami ebengihlezi esithandana naye efonini, so nje ngiyohlala naye nje for i-weekend yonke, yabo. Hayi, okay, ngoLwesithathu ngizoya ngoLwesihlanu kuyena. Ngivuke ekuseni, sibingelelane as usual, unjani, ulale kahle, everything. Aqale-ke uGayi athi, uGayi, sisakhuluma nje kanjalo kusamnandi, ebese sikhulume nje siqede sibingelelane, ulale kahle, nani, kudlulwe lapho. Hayi, ngithatha ifoni ngiyibeke lapha, ngithi ngisemsebenzini, ngithe ngibona naye i-message, sithando sami, ngiyazi ukuthi uzodideka, so kunosisi wami ohlala ngala eGoli, oshadele ngala eGoli, so kunomsebenzi kwakhe, nobaba uzonyuka uzobe ngala eGoli, so ngicabanga ukuthi-ke asikhansele ukuthi uze ngala eGoli ngoba vele nje kunomsebenzi kadadewethu, asizukuba nesikhathi esanele, sizospend isikhathi esiningi together, yabo. Ngizolokhu ngikushiya ngihamba, so asikhanseleni. Kodwa ekukhanseleni kwethu ngizofika mina eDurban, kube yimina uzovakashela wena. Can you imagine? Uzosho ngoLwesithathu, mina ngoLwesine kumele ngigibele, sengicela ithikithi nje ngalithenga nje, yabo. Ngiyacabanga, hayi, ibe njalo-ke into yami nomfana, futhi ngivele ngithi mina okay, it's okay. Kodwa ngiyibukele lento ukuthi hayibo, lo muntu ade engantsheli ngathi sonke lesikhathi, yabo, lento kuthiwa umsebenzi iyaplanelwa, awutshelwa. Athi uma echaza athi nami bangifonela izolo, kusho ukuthi bamtshele ngoLwesibili ukuthi kunomsebenzi nge-weekend, yena uzongitshela ngoLwesithathu, yabo.
Hayi ngi-understand-e ngoba phela emathandweni kuya-understand-wa, kuphila lento yoku-understand. So siqhubeke sithandane nobhuti, sikhulume uLwesine sibe right, sikhulume uLwesihlanu sibe right. Kuthi ngoMgqibelo ngagcina ukukhuluma naye, sixoxa nje ngim-check-a. After that umfana, umfana. Kube yi-Sunday ngithule naye athule umfana. Kube yi-Monday athule umfana. Uma ngithi ngiyangena ku-WhatsApp, hawu, umfana uke wangena online but ukubulisa nje akasakwenzi lokhu kade vele kwenza, akasafoni umfana akasenzi lutho. Hhayi ngimbingelele Monday, unjani? Athi umfana, hey ngi-right sithandwa sami, ngisemakhaya, ngizokufonela kusasa. Hayi ngiqale manje ngibuka ukuthi hayibo, lo muntu usekwazi ukuthi athathe indlela engangitshelanga. Okay, okokufona-ke mhlawumbe benginga-understand-a cause mhlawumbe benganayo i-airtime noma bebhizi, yabo nje bengingaka-understand-a lokho. But lo muntu usekwazi ukuthi ahambe emakhaya engangitshelanga. Okwesibili, akasakwazi ukukhuluma nami. Ngisekhaya ngizokufonela kusasa. Okay, luphele usuku lwa-Monday. Tuesday mangithi ngiyabheka, hhayi lutho. Ngavele ngasuka nje same time, ngavele nje ngabhlokha yonke into yakhe. So yaphela kanjalo-ke indaba yami noGuy waka-TikTok, engamthola ka-TikTok. Ngiyacabanga khona-ke into osungayithemba-ke lapho-ke ngabantu besilisa. Hhayi thembani bafethu, mina ngiyabonga. Uyacabanga lo muntu ngendlela ebengikhipha busy ngayo, ethi nje ngizokwenza nje, ngizokuthanda ngale ndlela, ngizokwenza ungacabangi ukuthi kunomuntu okhona. Hhayi bo bafethu, and wakwenza umfana. Abafethu jolani, ngiyabonga. So isitori sami siphela lapho. Please guys, when you're watching my video, please like, subscribe. Thank you, love you, ngithanda.